emakhaya umakhosi umdlalo osele nikhuluma naye bakithi-ke kanti ngokusebenza silaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda-ke bakithi ukuthi nginamukele nonke phakathi kwaleli khaya ngithi ngenani ngithi hlalani phansi ngithi nethezekani-ke bakithi nokuthi nginethemba-ke bakithi ngaso sonke isikhathi ukuthi uma ngabe khona esikhulume ngakho bakithi khona osuke ezosizakala ngaleso sikhathi. Ngizocela ukuthi ngithanda ukuthi ngikhumbuze njalo abaqala ukubona leli page lethu ukuthi ba-subscribe baphinde futhi bathele ama-notifications ukuze njalo uma ngabe khona ividiyo esithe sayiqopha izokwazi phela nawe ukuthi isheshe ifinyelele kuwena-ke bakithi. Okay, namhlanje akukho okuningi esize nakho bakithi, ngize nesimemo phezu kwesimemo bakithi bese sizokhuluma nje bakithi ngaso sona lesi simemo kodwa esifaka amanzi bakithi. Unyaka uqala bakithi nginesifiso sokuthi njengoba uqala unyaka engathi wonke umuntu angazihlambulula bakithi mengabe ukwazi kahle futhi nabantu abadala unesithunywa uhlambulule ingilozi yakho ukuthi uqala unyaka kahle ukwazi ukuthi uqale kahle uthi wenze ezinye izinto ofisa ukuthi zibe inqubekela phambili kuwena, kungabi khona izinto ezizoba zinkinga kuwena noma ezizovimba angithi yabona ukuthi nene kube khona inqubekela phambili entweni ezokuzithinta kusuka manje uqala unyaka. So nje ngisho kakhulu ukuthi wonke umuntu benginesifiso ngathi wonke umuntu angazigeza, wonke umuntu engathi angazihlambulula sizithuntuthe nje bakithi sisuse amathunzi sisuse yonke into unyaka uqala bakithi. Okay, namhlanje-ke engikuzele kakhulu ngizoba nesimemo bakithi senkonzo yamanzi ukuthi-ke sizobe sinenkonzo yamanzi bakithi ngomhla ka-7 March, sonto nje lokuqala 7 March 2026. Wonke umuntu bakithi wamukelekile ngoba kukhona kwesinye isikhathi uthola ukuthi ukhona umuntu uyafisa ukuya emanzini mhlawumbe uyavezelwa amanzi kodwa ebesesaba asanele kambe mangu waqala nje ngizohamba nobani, udinga umuntu ozomphelezela bakithi. Ilona thuba leli bakithi nodinga umkhuleko ngoba kuleya ndawo bakithi sobe sizilile sibambe ibhande sizobe siyokhuleka bakithi, nodinga umkhuleko bakithi. Ilona thuba leli noma isona sikhathi lesi angakwazi ukuthi nasondele ngaso akwazi ukuthi elene ayokhulekelwa kuleya ndawo esobe siyakona siyepophomeni bakithi. Somemeza nje uNkulunkulu okuhleke ngayo lenkonzo njengoba kuyiwa emanzini, njengoba siyokhuleka bakithi azikho izimali ezikhishwayo, umkhuleko bakithi asiwukhokhisi, azikho izimali ezidingekalayo okuzomela ukuthi wena uzikhiphe uwena odingekalayo bakithi. Nezinkinga usuku nazo sizokhuleka sizocela nje enkosini uNkulunkulu ukuthi asikhumbule sihlambulule kuhlambuluke nezidalwa bakithi. Izibani oziphathayo azikho izibani ekushuwe cha esingathi kunezibane ezithize ekumele uziphathe, uphatha lezo zibane esuke zihambiselana nomoya wakho ngaleso sikhathi. Usungangiphathela mhlambe nobisi lwakho lumhlophe nomlotha nje wasekhaya uma ngabe uzokwazi ukuthi nene uthola umlotha nje bese ungiphathela nobisi lwakho, uphatha amakhandlela akho, sambeni siyokhulela, sambeni sosihlambulula, somemeza ingelo sezesembesi nabantu abasembeli nabo siyobahlambulula bakithi. Leso simemo nje engithe ake ngize naso namhlanje uqala nje unyaka ukuthi ake sihlambululeni bakithi, sibone ukuthi emva komkhuleko emva kokuzila sambile sayokhuleka sasihlambulula, sibone ukuthi unyaka uzosiphathelani noma uzokwenzakalani bakithi. Awekhona amaketanga namafindo azoqashuka nezibopho ezizonqobeka ngokuthi bakithi sikwazi ukuthi senze kanjalo. Ngiyathemba ukuthi noma ngabe ukuphi nendawo okunye futhi engifisa ukubeka bakithi obala ukuthi wonke umuntu ofisa ukwazi kabanzi ngamayelana nakuhambo ngizothola ukuthi nje WhatsApp ekhona sizokwazi ukuthi ngifake egroupini abantu abazokwazi ukuthi abazobe emanzini ngawo umhla ka-7 March 2026 bakithi nje esontweni lokuqala. Ayibo shembo ingcwele ngiyangizwa-ke manje sengikhuluma indaba yaMarch akusiyena uMarch uFebruary uNkulunkulu engcwele uFebruary 7 February le nyanga esiyakuyona njengoba kuJanuary nje ngoFebruary esontweni lokuqala mhla ka-7 2026. Angazi ukuthi uMarch ngothatha bakithi, angikwazi lo March engikhuluma ngawo ukuthi ngothatha 7 February 2026 asambeni bakithi semanzini noma ngabe ukiphi indawo noma ngabe ukodanganani uma nje uzokwazi ukuthi ufinyelele eMaritzburg ngoba impophoma esizoyisebenzisa futhi
izobe ikhona la ePeter Maritzburg. So nje wonke umuntu uma ngabe unawo amandla uzokwazi ukuthi ufike ungeza, wonke umuntu wamukelekile bakithi, akekho umuntu ongamukelekile kuleli khaya. Ngihlezi ngisho bakithi ukuthi wonke umuntu amukelekile ekhaya, izandla sihlezi sizivulile bakithi, asihambeni semanzini. Uqala unyaka asihambeni sokhuleka, osabayo kemanzi athi mina ngiyasaba ukuhamba ngento, asambe. Odinga umkhuleko, odinga ukukhulekiswa, asihambeni semanzini bakithi, asihambeni sokhuleka, asifasteni, asilindeni uyixoxe nawe indaba yakho nje usuku ukela abantu bakho uma ngabe uzoya emanzini, engathi indaba yakho nawe ungayikhuluma uyibike ucha, uyendaweni yokuthi ukwazi ukuthi uhambe nabantu bakho, ungaveli uyithathele izinqumo bakithi. Siyazi abantu bethu phela abafani, khona abahlale bedinga ukuthi batshelwe ngaso sonke isikhathi uma ngabe kukhona into yenzayo. Angithi yabona, ngicabanga ukuthi yezwakala-ke bakithi. Ngiyaphinda futhi isimemo mhla ka-7 February 2026. Azikho izimali ezikhishwayo nezikhokhwayo, umkhuleko awukhokhiswa bakithi. Izophinda-ke futhi ngicela ukume lapho namhlanje, phinda futhi ibona ngokuzayo. Thank you.